Wey'ngane zakwethu, usephumile obala umculi kaMaskandi uNtencane waphawula ngodaba asolwa ngalo umama wengane yakhe ey'nkundleni zokuxhumana. La khona aveza iy'ndaba zokuthi uNtencane akondli into ayaziyo nje ukufuna ingane uma isindala bese eshutha nayo iy'thombe ehambe eyophosta ey'nkundleni zokuxhumana. Kule nkulumo wengane zakwethu elandelayo, uNtencane uphawula ngalolu daba bese ephinda futhi eveza konke okwenzeka, egeqe amagula, echazele abantu amaqiniso ngodaba oluthinta umama wengane yakhe owaziwa kakhulu ngelika-Miss Level ey'nkundleni zokuxhumana. Kanti-ke ngale kokukhuluma kakhulu, nansi inkulumo kaNtencane iyalandela. Kanti-ke uma kuwukuthi uyavela ikhasi, ngicela ungakhohlwa ukucofa u-subscribe, ulakhe bese udlulisa ukuphawula laphayana ku-comment section. Nazi-ke iy'ndaba zikaNtencane. Qi. Ukuthi angiyodli ingane, ngabanikeza ama-proof ukuthi ingane ngiyayikhipha imali yengane, uyabo. Mina-ke ngizokusho lokhu because angisho ngathi angifuni ukuzibeka right. Mina anginayo imali eqondile yengane engiyikhiphayo ukuthi mhlawumbe lethe ngenyanga ngikhipha 1,000 or 2,000 or 3,000. Kuya ngokuthi imali kuleyo nyanga benginamalini, ebese iy'ngane zonke ngiyihlukanisela imali elinganayo zonke. If kuwukuthi imali enginayo inele ukuthi iy'ngane kumele y'thole 500 zonke ngizinikeza 500. Ayikho ingane ekuthiwa ngizoyinikeza u-3,000 enye ngiyinikeza 1,000 because iy'ngane zonke ziyafana kumina. So-ke ngabanikeza bephepha i-proof yokuthi ngiyayikhipha imali yengane. Uma sebebhala ngangitshela bazoyifaka leyo nto, bangayibhala, uyabo. So ila engabona khona ukuthi ukuchaza nje isayidi lami ngcono ngivele ngiyeke ngoba livela alisebenzi. Nibona bengithule sonke-ke lesi sikhathi. Okay, ihamba indaba izifike ekuthenini sivumelana ngokuthi okay, December 2023, ngoba ngifuna ukuyivala lento ingazibe yinde kakhulu. December 2023 ngangifakela futhi ingane imali yey'mpahla zaKhisimusi. Okay, ngebhadi ke likhona ngangenayo imali kahle because ngangikade ngishonelwe umama, uyabo. Ngangikade ngishonelwe umama, so iy'ngane ngangifakela ama 3.5 yeah, December 2023 ngiyifakela ama 3.5. Okay, futhi kwaba right, bonke babonga because babesi understand isimo sami ukuthi anginayo imali, so imali yengane kaKhisimusi, iy'mpahla zikaKhisimusi kuzoba ama 3.5. Okay, kwenzeka ukuthi uma kufika kwadlula lapho, uma kudlula lapho wangifonela ngawo December, uyabo. Wangifonela ngawo December ngokuthi uney'namba ey'ningi. uMasixabene ngiyabhlokha afone ngenye, uMasixabene ngiyabhlokha afone ngenye, uMasixabene ngiyafuya ngiyabhlokha afone ngenye. Uney'namba ey'ningi. Wafona ifoni ngayibambisa umuntu. Uma ngabe ifoni ngiyibambisa umuntu, yasuka lapho inkinga yokuthi ifoni ibanjwe umuntu kanti uyena ofonayo, uyabona. Ekuseni kwasa esekhaya nje ngasesitolo ngokuthi angizwani nokukhuluma futhi angizwani nedrama, ngadlula nje ngangakhuluma naye. Wayesesuka waya enhla komuzi ngasenhla kunoma wengane yami khona lapho. Wasuka waya kama wengane yami elapha ngasenhla. Ngiyafonelwa kuthiwa nangu eselokhuzana, nangu esekhanda inkinga phezulu kama wengane yami. Ngisuka ke futhi ekhaya ngihambe ngiye khona ngoba ngithi
ngiyokhuza leyo nto leyo. Uma ngifika khona okay ngahlangana naye ke esehamba wangivimba endleleni ngenxa ukuthi ngangihamba ngeveni ngagibela odongeni ngadlulela ngale. Uma ngidlula wahlehlela emotweni yami. Ngitshela ngibheke kahle futhi ngizokhuluma iqiniso lodwa. Inhliziyo yami ke yonakala ngalela langa kangangokuthi ngacishe ngaphakamisa isandla futhi kube kuthiwa mhlawumbe ingane yayingekho. Ngangizosiphakamisa isandla because bese ngimbekezela isikhathi eside. Ngasizwa ukuthi kwakukhona ingane okuyona eyangikhuza ngayeka ngishilo ngathi angifuni ukuyibeka kahle la. Ngifuna ukukhuluma iqiniso linje ngoba linjalo. Ukube kuthiwa yayingekho ingane mhlawumbe ngangizoyithola siphunyukile isandla ngoba le yanto yayisingaphezulu kwamandla ami. Ngakhuzwa ingane. Okay, kudlule lapho uJanuary ngithi ngifonela umuntu athi nangu uma wengane yakho engicela imali ethi ucela ngimboleke imali ingane ayinazo izinto. Ngithi mina ayikulungile khuleka ngizolokhuza ebese ngivele ngifaka imali kwi-account yakhe. Angisazi noma yayi 1000 rand noma yayi 1.5 January this year. Cause lo muntu usengifonelile ukuthi nangu eboleka kuyimali uthi ingane ayinakho ukudla. Ngifaka imali yengane. I think kwadlula 2 days. Kwadlula 2 days wafona wathi oh okay ngayo ukuxabana lokho wafona wathi akasafuni into emhlanganisa nami, akasafune imali yami, akasafune lutho. So kuma ngifaka le mali wafona after 2 days ethethela ukuthi ngiyifakeleni imali because ubengafuna imali yami. Ngamtshela ngathi ngizwe ngabantu ukuthi uhamba uboleka imali uthi ingane ayinazo izinto. Okay, wathi ucela ngimsendele i-account ayibuyise imali yami. Ngathi angikwazi ukusenda i-account uyibuyise imali uJanuary manje bakhona abantu mhlawumbe abafuna ukubuyisela ingane esikoleni nani. Cela uthathe leyo mali leyo unike whoever ombona ukuthi usole noma uyayidinga leyo mali because mina angikwazi ukuyithatha back. Uyabo ebese athi wangitshela ukuthi akafuni imali yami. Ngithi mina angikwazi ukuzwa ngomlomo wakho mina ukuthi awufuni imali because ku social media uhamba ungibeka njengomuntu ongondli noma ongayinakekeli ingane. So angikwazi ukuthi ngomlomo sivumelana ukuthi awuyifuni imali eqhamuka kumina ekubeni kusasa uzohamba uyothi ingane ngiyondli ngingabi nayo proof yokuthi ingane ngiyayondla because ngivumile ukuthi ingane ngivumile mawuthi ngafaka imali ngokuthi ngiyazi ngijombile Nkosi yami kodwa sizohlangana le story ngokuthi December khathe ngishayisile ngahamba ngithi ngiyokwenza i-protection order kwamaphumulo. Efona nomunye ubaba angisazi noma wathi ubamncane noma wathi ubani owathi angikwazi ukuletha amaphoyisa enze i-protection alethi i-protection order. Angikwazi ukwenza icala eluthu uma sekufika amaphoyisa elethe i-protection order kubo kukama wengane kuzobe sengenza icala lesibili because icala lokuqala angihlawulile nginengane angihlawulile then sengiletha amaphoyisa bacela ukuthi ngiyeke i-protection order bazokwazi ukukhuluma naye bahlale naye phansi bamkhuza. Okay, bathi ke bahlale naye phansi bamkhuza. Uma ke sekiwa wahamba ke wayofaka wayokwenza affidavit yokuthi
uyangikhulula ukuthi ngingabe ngisayikhipha imali yengane. Yes, nginayo futhi leyo affidavit. Uma kukuthi ukhona ofuna ukuyibona ukuthi ngoba ngikwazi ukuyisenda la, nginayo leyo affidavit yokuthi ngingabe ngisayilokhuza imali yengane. Okay ke, it's fine ngoba sekunento ephuma emaphoyiseni nani. Uma ngikhipha imali yengane, uma kuthi ingane ngiyinikeza 1.5 yalinganisa, uma ukuthi ngiyinikeza 1.5 ingane zami, ngithatha lo 1.5 wengane le ngiubeke eceleni ukuze uma ngabe usufuneka ngikwazi ukukhipha. So ke lento yagcina isithi sixhumana ngobhuti wami because asisaxhumani thina, siyaxabana.